Hey, sanibona, uLinda Mfekayi. Bafowethu, ngisazobonga namhlanje. Bese ngiyasho ukuthi sinama pair ezicathulo. Namhlanje umhla ka 21 December 2023 sinama pair ezicathulo awu 111. Kwi campaign yethu esayiqala ngomhla ka 14 November to 21 December sikwaze ukuhlanganisa ngeminikelo evela kunina nonke bafowethu. Sakwazi ukuhlanganisa ama pair awu 111. So nento ke ethi ngicela icampaign yethu siyimove from 100 pairs of school shoes to 200 pairs of school shoes ngoba sesidlulile 100 and ukudlula kwethu 100 uma ubheka ukuthi ukufinyelela ku 200 sishodelwa ama pair u89 kuphela. Ukusukela kumhla ka 14 November to 15 December sikwaze ukwenza u101. Then from umhla ka 15 noma ke umhla ka 16 to umhla ka 21 okuyinamhlanje sikwaze ukuthi sihlanganise 10 more pairs lokho kusenza sihlale ku 111 okuwukuthi ke umbuzo ke uthi yini engasivimba ukuthi sihlanganise futhi lo 89 ngokwami ukubuka singawuhlanganisa zingakavulwa izikole ngoba abafowethu basaqhubeka bayathembisa abanye bayaqhubeka nokuphosa. Izolo ngomhla ka 20 ngithe mangabe ngingena Ackermans lapha ePhoenix Plaza osisaba u2 bangigijima esitolo bathenga izicathulo bangilandela bathi futhi sase sajabula ukubona siyabona icampaign yaqhubeka ku TikTok siyacela nathi ukuphosa. So uma singaqhubeka kanjalo bafowethu abanye baphosa imali abanye bathenga izicathulo singabonga kakhulu bafowethu singakwazi ukuthi sihlanganise le number. Bafethu sanibona nangosisi uthanda ongibone nje la esitolo ka Ackermans ngihamba nezingane wavele wagijima wayothenga izicathulo wathi nawe uyafaka sesinama pair 110. Thank you so much siswami. Nangu no babo ngafuna ukubizwa ngobaba ubabo Manjomani naye cha uthi uyafaka so ziyakhula lezi zicathulo bafethu siyabonga kakhulu. Thank you.